Seduze kwami umakade ebona isiqomqomo se-African National Congress uMike Mabuyakhulu. Khehla sibingelele. Siyabingelela kubalaleli, sibingelele nakunini. Yes. Namhlanje nizoqiniseka ubudlelwano benu obudala nekhosati. Ungaphawula uthini ngalokho? Well, usuku olukhulu emhlabeni jikelele. Usuku lapho khona abasebenzi begubha usuku lwabo. Usuku lolu olwalelwa abasebenzi balahlekelwa imisebenzi. Abanye lwathenga ngegazi labasebenzi. Ngawo ke usuku oluqinisekisa ukuthi umuntu owumsebenzi emhlabeni jikelele unamalungelo. Thina njengombutho wesizwe iANC nohulumeni oholwa weANC kusukela ngo1994 kule minyaka engama32 senze konke kusemqinisweni ukuqinisekisa ukuthi imithetho evikela abasebenzi iyenziwa kulelizwe. Elinye lamazwe lele emhlabeni jikelele elihlonishwa na-International Labour Organization ethi uma ibuka imithetho yonke ithi South Africa ingxenye yomhlaba la khona abasebenzi amalungelo abo aziswa futhi evikelwa ikhuselwa. So siyaziqhenya ngaloko ukuthi njengombutho wesizwe size kwenye ama-allies ethu lombimbi okuyikhosati ukuzogubha kanye nabo. Okuke kubonakale eyinkathini eziningi ukuthi nakuze imithetho ikhona eSouth Africa but ziningi inkampani ezingayilandeli imithetho lento esithi ama-regulation okugcina kwenza ukuthi baqhubeke abantu babe ama-victims ey'ndaweni zokusebenza. Sifuna ukusho ukuthi noma kuba kukhona lokho esasikwenza umthetho uyohlala ngaso sonke isikhathi. Okokuqala ufuna kube khona abalandelayo labo abayofuna ukuwephula umthetho. Yingakho umengameli ememezele nje ukuthi yinoma imuphi umqashi oyoqasha ngokungemthetho abantu ababokufika kulelizwe abafike ngendlela engekho emthethweni, lo muntu uyophula umthetho uyohlawuliswa kanzima nenkampani yabo ingavalwa nokuvalwa. Okwesibili, sino emnyangweni wezabasebenzi iDepartment of Labour and Employment kunabantu abangofokisi abahambela zonke izinkampani la kunezinsolo khona ukuthi kunabantu okwephula khona imithetho abaqashi ukuyoqinisekisa ukuthi leyo mithetho iyalandelwa abaqashi abayephula. Okwesithathu, sifisa ukuthi izinyunyana zihlale ziseduze emalungeni azo ukuze zikwazi ukulwela amalungelo abasebenzi ukuthi imithetho ekhona ayephulwa leyo mithetho kodwa iyahlonishwa. Kuney'nkampani ey'ningi Mr. Mabuyakhulu njengobusho ey'qashe abokufika abangenawo amaphepha ngesizathu sokuthi bakwazi ukumaximize i-profit. Kungakube hlobo luni lwey'nyathelo esisolibona luqala luthathwa uhulumeni kubantu abakanjalo? Mhlawumbe futhi how soon is that? How soon we going to see that being implemented? Well, angisho ukuthi already uhulumeni uyangenelela. Sesibonile ikakhulukazi iphini likaNgqongqoshe wabasebenzi nezemsebenzi ubaba uJomo Sibiya vakashela inkampani koSithebe. Abantu abanjalo bemiswa inkampani abasebenzi babuyiselwe emakhaya ukuze kwenziwe imithetho ilandelwe. Simbonile koNewcastle, sambona kwezinye indawo. Ngawo ke angisho ukuthi already uhulumeni uyalisukumela udaba lwabaqashi abaqasha abantu bokufika ngekundlela engekho emthethweni. Kodwa umehluko phakathi kahulumeni kanye nalabo abayizigaba yokuthi kukhona abantu abahamba bethatha izimali kubaqashi bethi bazolekelela abasebenzi bese ke bebayibona baphenduka babe abathathi bezimali. uANC ke ukhuthaza ukuthi akube abasemthethweni abenza lo msebenzi njengabo nje ama-inspectors e-Department of Labour nanjengawo ongqongqoshe basonke sibe visible ukuze siprotect abantu ngendlela okuyona yona. Siya kuma-elections, umbuzo wokugcina siya kuma-elections ngoNovember. Upresident usememezele ngakube umbuso wabantu ANC izibona yenza kanjani kohulumeni basekhaya? Okokuqala sifuna ukusho ukuthi abantu bakulelizwe ikakhulukazi komasipala bayazi ukuthi
kwakungekho manzi ngo-94 kodwa abantu abawu-88% sebenamanzi. Kwakungekho ndle ngo-1994 kodwa abantu abalinganiselwa ku-92% sebakwazi ukuthi itshe lento abalilahlwe ngendlela efanelekile. Sibona izindlu, sibona iy'bhedlela, sibona ukuhola kwabantu, sibona iy'kole abantu no-fee school la ngakhokhwa khona mali ey'koleni. Sibona izinto eziningi eziza nala. Yebo kusekuningi okungakenzeki. Sithi kubantu bakithi asingakhohliswa abantu abakhuluma kakhulu kodwa abangenayo ipower yokwenza izinto. I-ANC ine-experience isikhombisile uma sinamaphutha siyawavuma kodwa ikakhulukazi ithina esideliver ama-services kubantu. Phumani sonke ngomhla ka-4 kuNovember siyovotela ukuba umbutho wesizwe uqhubeke nokwenza uletha idingo ebantwini. Mr. Mabakhulu, sibonge ngesikhathi sakho.